Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. Umuthi umkhulu ngizokutshela ngijule kancane. Ngizongena kancane ngijule. Imithi inamagama nezibongo. Uyabona njengami ngimphephethe nje nguvilakazi. Ima kancane mkhulu. Lapho engitanga ufune ekhaya siba ncincisha ijozi. Ngifuna ukunika. So sijule. Lento akusinto engane le. Ake sithi ayimnandi namhlanje. Wena namhlanje. Ake sithi emhlabeni ne ubani wathwasisa inyanga yokuqala emhlabeni? Wait. Proceed. Ubani owathwasisa inyanga yokuqala emhlabeni? Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. My name is Phathanani, I am your chef, and I am not alone. I've been having handsome people. Is this my month to find marriage? We'll hear later. Please, guys, Maybe. Introduce yourself. Who are you? Ngiyathokoza ubhila nkulu kakhulu futhi ngiyabuya. Ubhila nkulu kalangeni ngiyabingelela in the name of South Africa. Thank you. Amen. Proceed. Emfuleni ophilayo emanzini laphayo siyakhuleka emakhosini. Usmart Makhosi Sizwe okhulumayo. I'm a prophet, a numerologist, a spiritual teacher. Well, I don't describe myself much as a umlaphi wendabuko. I'm a universal healer. Yeah. Okay. Proceed. Siyakhuleka kubalandeli lapha ekhaya babukelwe Munches and Thoughts. Abalandeli baka Gogo Dabula. Sethula mayele su Gogo Dabula. Umazebhulo zobhula imisomo emadoda isigoma magaki isigoma izazi. Wase Fostlorasi. La ngitholakala khona ku 0762988184. Salukazi sendoda lezimondlo weintandane. Sizicamakho Makhosi. Siyabonga namhlanje ukuthi futhi usibizile futhi. Futhi kuhle kuyajabulisa kuyakhanya. You are such a charmer. Ngibingelela nani baba sifethu. Ngithi thokozani ngithi camakho ngithi Makhosi. Ngithi ndawo. You are such a charmer. On that note, ngizwile basichazile ukuthi bangobani, babuyaphi, baphetheni ngizwe nje namagama amakhulu, but it's okay. Thank you so much. What I can say to you guys, I don't take you for granted. Amen. And thank you so much for giving me this opportunity to do this with you. Thank you. Bye. Siyabonga. And Munches out there, Bye. they will be so excited. Bonga. Today, I don't want any overview. I'm just gonna nihlabe isikhonkosini. So whoever wanna attack, please do so. Bawona mamakhaya, namhlanje sikhuluma ngama self-initiate. Sikhuluma ngabathwa. Umdawu. Igedla. I had to bring that back. Yeah. And umdawu, I had to bring it back because last time you uyilemara uzangu ukubeka khulu. So this is the opportunity to go deeper. Abathwa, umdawu, igedla, self-initiate. Siqala kuphi? Where you think you're. Asiqale ngabathwa. Okay. Ubugedla buhlukene ngabili. Kukhona ubugedla that is more of a universal spirit. Isipho sobugedla esiphiwa umuntu ngokwemvelo. Ngokulapha using African spiritual herbs and everything like that. But ke akunadlozi thizeni between lo muntu loyo naloyo moya lo. It's more of a universal spirit esindlusela leso sipho leso kulo muntu lo. Ibona gedla bokuqala ke lokho. The second one, ubugedla obuza ngabathwa. Abathwa bayini, it's more something that we call ama-goblets, ama-dwarfs, ama-genes. I think that name is Tottenham or something like that. Kwaziseke ukuthi in order for ukuthi umuntu abe nobugedla babathwa kumele kube khona othwala ngabe emndenini. Othwala? Yes. Okay. Ake sithi mhlawumbe umkhulu wakho wayisangoma or something like that. Bese I choose ukuthi no, let me go and get something that can spice up my gift. Uyahamba yoba hunter because bahlale entabeni, bahlale emagqumeni nasemadwaleni. Mefika khona, you will make an agreement nabathwa ukuthi I want you to work for me in this way or I want you to work for me in this way. So this type of goblets and genes, they depend on you, but
ukuthi how do you vibrate? If you vibrate high, they will heal. Bazolapha, bazokubonisa zonke all the deep secrets that you can think of, mayelana nokulapha and everything like that. But if you have a cold heart, usually they'll start requesting igazi in order for them to wenze lento abenza more kahle kahle uzothakatha ngabo wento ozoyenza. One thing that you need to know ngabathwa kena ukuthi they are very good in crafting things ngezandla zabo. Anything that they craft it besebenzisa wood. That is why most of the time uma ubona umuntu oyibiza ngegedla onabathwa mawufika emsamo wakhe noma ufika endumbeni yakhe uyuthola all this crafty, scary statues that are small, some mask or all of that, but everything needs to be crafted in wood because it's something that represents Abathwa ngendlela abangakhona. They are very good Abathwa to disguise themselves. They can disguise themselves bazenze noma ngabe imuphi ilokunjani umoya. But one thing that I know about them, they like to disguise themselves as amabutho. So most of the people you will find saying ngena mabutho kanti uyasho nabathwa. Because one thing they are very good at, if bamnakekela umuntu wabo. So if ake sithi mhlawumbe umkhulu wakho wayenabo, they go through the family generation and generation and generation. Khona lona ozofika bafike bafuna ukusebenza kuyena. But amongst nani lana ekhaya emndenini, bazo-acta izidlo zala ekhaya if umkhulu ebasebenzisa kahle. Bazo-acta izidlo zala ekhaya banivikele benze yonke into. So wena ungakhula uthi no thina izidlo zala ekhaya liyazivikela, no thina sinamabutho and everything. Kanti actually nabatho aninawo amabutho. But they disguise themselves like that. If umkhulu wakho beka wasebenzisa kabi ke thakatha ngabo, bazofika futhi bazofuna lela gazi lelani bekalisebenzisa. And most of the time they don't request. Babona sebakhona nje la endlini. Uthi mhlawumbe mawuthi uyawasha, kuvele kwenzeke fast. Vumbu soqedile, bugezitsha vumbu soqedile. Yibona abakusebenzisa, yibona abakusizayo kancane kancane. Okay, asizwa abanye abantu. Cela ukugibela kunento, there's a misconception before ngikhuluma in detail ukuthi ini yini. Ngifuna differentiate between the two words. Ukuthwasa nentwaso. Okay. Intwaso eyabangoma. Okay. Abangoma bathwasa umoya oclean. Sizoya in detail masiloku siqhubeka ngeshow. Abangoma bathwasa umoya wedlozi ekuumoya oyingcwele oclean onemithetho yakhona. Bese kube khona ukuthwasa. Umuntu ophila ke emhlabeni, wonke umuntu uthwasile. Ngizoyichaza. There's people namhlanje abazibiza ngokuthi bona bayazithwasisa, of which is a lie. Ayikazi bekhona into enjalo. Uyabona yes. Uyabona la mhlabeni la. You will be very ignorant as a person to think ukuthi yonke imvelo nayo yonke into edaliwa ayinamnikazi. Kunabanikazi behlathi, kunabanikazi beintaba, kunabanikazi bamanzi. And laphana awuyingeneli. Ngizobuyela endabeni yekuthwasa. Even in nature iyathwasa, ubufakazi ngizobubeka manje. Kunehlobo, kunobusika, kunentwasa. Ne-nature on its own iyathwasa. So umuntu ngokwesintu, ngizokhuluma isintu samangoni. You understand? Umuntu uyakhula abe umntwana, abukho ubulili ebantwaneni. But umuntu ezakhula uyafundiswa. Ukufunda, ukuthwasa, it's a process of becoming. Umntwana mase akhula afika at a certain age nezinye zezinto zenzeka kuye, you understand, uyathwasiswa ukuthi ngizokhuluma njengento efana nomhlonyana. Amantombazana mase waqala thomba bayafundiswa ukuthi indlela yokuyiphatha indlela eso, bayangeniswa ukuthwasa. It's a process of becoming. So la emhlabeni ayikho into umuntu and yonke into esinayo la emhlabeni ayiqalanga ngathi. Esigangeni kunabanikazi. And thina zinyanga kuningi esikwenza igangeni. Kuningi esikwenza eintabeni. Kuningi esikwenza emanzini. You understand? Uma wena umuntu mhlambe for example uba nesiphiwo sokuthi mhlambe ungenwa umuntu owenza into ezithize endaweni ethize, kufanele ukuthi uyokokota, ukokotelwe ngendlela ekuyiyona ukuthi ungeniswe ngomthetho lapho. Kunabantu namhlanje abathwasile abahamba bayogubha imithi. But leyo mithi leyo ayibasebenzeli ngoba abangeniswanga ngomthetho ngoba lapha esigangeni kunabanikazi. You understand into enjalo? Lapha emanzini kunabanikazi. That is why uma umkhulu lo kule segment ledlulile ukhulumile ukuthi kunomoya wezizwe. Hayi izizwe lizokukhandwa. Umoya wasezweni. Kunezizwe zokukhandwa.
Oh. Okay, proceed. But lapho sizosa lapho. Lento masikhuluma la umuntu uma ethi yena uyaphupha akuphothule ephushweni akayolapha ephushweni ngoba yonke into ine physical manifestation. You understand? Uyabona umuthi umkhulu ngizokutshela ngijule kancane. Ngizongena kancane ngijule. Imithi inamagama nezibongo. Uyabona njengami ngimphephethe nje nguvilakazi ngubinza. Angeke uthathe isiphephethe uyifake enhlanhleni yami. Iyaphambana. Kunemithi abovala mazibuko yonke lento leyo. Lento leyo wena ungitshela ukuthi wena uzothi self initiate uzoyazi kanjani. So indawo nendawo inabanikazi and indawo nendawo inamasiko wakhona. That is why namhlanje uzothola abantu abayinyanga bathi ngihambile ngaya kuphi ngalanda ini. Ngihambile ngaya kuphi ngalanda ini. But lento so ayingisebenzele. That's why uzothola iarrogance. Abanye abantu bagcina benza lento ekuthiwa ukuthwala sizoya kuyo leyo. Uyabona ngendlela okuyona abantu badungekile and abayi understand lento leyo ukuthi yonke into esithola emhlabeni akuyona yethu ayiqali futhi ngathi inabanikazi inemithetho nemigomo nemibandela yakhona. That's why with everything umuntu ophiwe ngokwe-spirituality uba ne-sacrifice ekufanele ukuthi uyenze. Nayo le izoba i-topic for later stage. Right? So umuntu akakwazi ukuyithwasisa. Mina ngizokhuluma from a practical experience. Banenge abantu namhlanje abathi bona basuke bavele umuntu athi uphupha ijazi likamkhulu nanani waba umprofeti esontweni. Ngicela unginike ithuba. Waba umprofeti esontweni yafika yashaya dead end. Ukuze kube khona umuntu ekuthiwa umprofeti esontweni, ukuze kube nesigubhu epostoli, ibangwa yini? Ibangwa izangoma ezazicindezelekile ezingakhona ukusebenza because of Witchcraft Act. So ngizobala amagama wesilungu lawa siwamosha isintu sethu. Self initiate yini ngesintu? Ayinagama. Prophet yini? Ayinagama. You can go to Google now. Ufake igama elithi prophet. It's a Greek term. Esintwini sokulapha kukhona isangoma, kukhona inyanga, kukhona gedla, kukhona sanusi. Ukuze la umthandaza akekho? Uthandaza yini? Okay, thank you. Proceed. Ngesintu siyakhuleka. Siyakhuleka emakhosini. Okay, let me stop you now. Let's hear. I'm coming back. Uyabona mina ngithanda ukuthi sibe ne direction. Okay. Sazi ukuthi atheka eyiphi topic qala. Ngobumiza ama topic amaningi manje sizomncisha abalaleli lapho umsoco. Okay. Wa every topic oyithintile. Okay. Okanye isihloko. Uthinte self initiate which yes. Bila nkulu just only touched that ngathinta Abathwa wathinta which you mix it with the gedla. Yes. Uyabona manje ngifuna sibe ne direction. Okay, give us direction. Mamela ngifuna ukuthi mina uyilahlele si discuss. Okay. Uyilahlele mawuthinta Abathwa lahlela Abathwa si discuss Abathwa. Because manje uzothinta Abathwa athinta ubugedla athinte ama self initiate ngizothinta Abathwa. You understand ukuthi manje okay, let's go to self initiate. Asinike angibese aqale ngaBathwa asingene kuBathwa. Ngifuna ku self initiate. Mamela yazi mina ngifuna ukwenzani? Ngifuna ukuyiqoqa lento ukuthi lento masicala siyigibela seyigibela manje bese abalaleli na wonke umuntu ngoba phela ukhumbule mahleli la ahlelelanga thina. Hlalela ukuthi siyafundisa lapha ekhaya but uma uzothi manje umamela uzothi mase kukhulunywa ngaBathwa. Hawu manje sokhuluma ngamagedla manje sokubunyanga manje sokuyisave. You understand ukuthi masithinta kanje. Uyabona abantu abaningi the term self initiate abaningi abathe bathi kuyichaza bebachaza ugedla. You understand? And kuyi topic abroad and ukuthi abantu abayi understand lento yobugedla ukuthi isukaphi iyapi. Umuntu mangambuza ukuthi yini self initiate uzothi ugedla and aba understand ukuthi ugedla yini. Okay, I see. Okay, so now let me do this. Let me do this. Let me run this. Okay. Okay. Ngikhuluma ngaBathwa, ngikhuluma ngogedla, ngikhuluma nge-self initiate. So, because you are right, he started ngaBathwa. Asiye lapho ke. So that sikwazi ukunika abalaleli self initiate. Asiye ke by enjoy lento. Okay, proceed ke. Masikhuluma ngaBathwa. Masikhuluma ngaBathwa sikhuluma ngemimoya. Ihlukane kayithule imimoya. Ungezwe kahle. Makukhunywa ngaBathwa. Kumele si understand ukuthi in terms of isilungu
or ama-Arabs, they call it ama-jinnats, jinns, which are the spirits, ama-spirits. Amanye yabonakala, eminye ayibonakala. Okay. Eminye yemvelo, eminye yakhandwa. Yebo. Yabona manje sesibanika yini abalaleli lapha ekhaya? Sesibanika i-direction. Lapha ekhaya abalaleli. Sesibanika yini? I-direction. Ukuthi masikhuluma ngabathwa, sikhuluma ngama-spirit. In Arabic, but in English, but ama-spirits. Whether it's good spirit, bad spirit. In Arabic, but ama-jinnats. Angaba mabi, abe mahle. Ngesikithi, sithi imimoya. Khona imimoya yemvelo, edaliwe, ephile emgedeni, ephile emanzini. Bese kuba khona lesikwazi ukuyikhanda, sikhanda emgedeni, eyintabeni nasemanzini. Okay. Which means abathwa, and manje khona abanye abantu abangaunderstand masikhuluma ngabathwa asikhuluma ngani. Asifocus kwimikhovu kuphela. Abathwa imikhovu. Mamen, asifocus kwimikhovu kuphela. Asifocus kuyipoki kuphela. Asifocus kumabutho kuphela. In overall, ama-genes, imimoya ekwazi kuyibamba, eminye imimoya awukwazi kuyibamba. Utikoloji fola under abathwa. True. Ipoki zifana under abathwa. You understand manje, uyabona manje lapho lento bengiyigwema ukuthi ngifuna sibanike ijokes abalaleli lapha ekhaya. Bakwazi understand. Proceed. Abathwa imimoya esetshenziswa inyanga nabathandazeli nabo bonke abantu nabanye abantu abanamabhizinisi bayisebenzisa le mimoya. Abathwa. Yes. Ngoba lezi zinto lezi khona ezemvelo ezidaliwe. Njengeinyoka ezidaliwe. Kube khona izinkanyambe ezidaliwe. Khona inkanyambe yasentabeni, khona inkanyambe yasemanzini. Nayo ifola under ini? Imimoya, the spirits. But leya ukwazi ukuyicontrola ngoba yani eyemvelo. Bese kube khona imimoya, imikhovu abathwa baseyintabeni. Lapho kwenza njengoba sikashilo umfowethu ukuthi lapho kodwa la ngizomgwema khona. Akuyi nge-energy yakho. Mawuya kubo ngoba phela abantu banamandla ukudlula wena. Bayakutshela imigomo yabo. Bese bakubuza ukuthi ufunani lakithi. Bese uyabatshela ukuthi mina ngiyinyanga okanye ngomthandazeli okanye ngisangoma. Ngithi ngifuna ukunithatha ukuthi nongisebenzela. Bathi kulungile nizosithatha sonisebenzela. Kodwa nayi imithetho yethu thina. So la ngiphisana naye kuphi kula kathi khona wena mama wenza right bazokwenza right. Cha. Bakubekela imigoma yokuthi ngo-6 uyadlisa. Bakutshela ukuthi awukwazi ukuhamba utravel for more than 3 days. Awukwazi ukutravel out of the country more than 3 days. You understand? So isivumelwano, it's a give and take situation. Abathwa labo, but abathwa it's very broad. Khona abathwa esibakhandayo ngeyigubhu. Sihambe siyethuneni siyivusa lento iphila, sifaka ekhaya. Lapho sesifaka yini umdliwe ekhaya ngendlela ethize. Izokwazi ukwenzani ukusiphilisa la ekhaya. Kodwa mangashona ngeke ngumtshele la ekhaya ukuthi la ekhaya kunomdliwa uphila kanje uyoshaya ekhaya. Ubona abantu bangaphumeleli into zabo zicindezeleke. Ngoba yini? Yilo umoya lo. Manje if yabona ukuthi lento ijule kanjani. That's into angifuni ima kancane mkhulu. That's into angifune ekhaya sibancisha ijuice. Ngifuna ukunika. Sijule. Lento akusinto eyingane le. Lento ithintile le. Abathwa bodwa ama-genes singaceda 2 hours siba explain. La amanye ama-topics kangangeni kuwo. You understand? So manje ufake usibombadile wasifaka ekoneni wasikheja. Kodwa sizozama ngoba ngeke sibafundise ngoba sifuna ukunithasisa lapha ekhaya. Ziningi inyanga nezangoma ezimamela ukuthi uDabula uyothini. Zinote down. Uzahambe ziyothi. Bese uyahamba ethuneni uyovusa le moya umfaka ekhaya. Ungazi bese ekhaya uyahlala uyabulala. Okay, are you fine? Hayi mancane. You think mancane man. Hey wena man uyangiphazamisa. Le mimoya le. Le yasemathuneni ilevuswa yinyanga. Ne? Ivuswa yinyanga. Bese ingene kuphi? Ingene ekhaya ukuthi isebenze ngomthetho othize. If ufuna ukuthi imdonsela abantu alapha abantu izokwenza lokho kodwa nayo inomthetho wakhona. Ngoba izofika kuwe ngoba lento iza ngani ngespirit ngomoya. Akusinto okwazi ukuhlala nayo uxoxe nayo kanje. Iza kuwe ulele. Ungazumeka manje 2 minutes ivele kunike message iphuma ihambe. Bese kumele maye ngakutshela ukuthi manje ngifuna ukhiphe 5,000. I-5,000 namba yothenga utshwala. Kumele wenze kanjani? Bese kuba khona basemgedeni. Bese kuba khona abanye abavuswa emanzini. Bahlukile. Khona abanye bavuswa kuphi? Ezibeni emfuleni. Bathathe lapha beyovuswa khona amadoda adla amasi, adla amavovo. Hayi manje uthinta enye into phela. Bese kube khona basentabeni futhi abadla igazi, abadla amasi, badla nezinye izinto.
So lamasimelo asepentabeni. Angithi phela uyabathatha ubalethe ekhaya. Okay. Kodwa anti leyo sizoyifaka that's why ngithela into le ijule kakhulu mkhulu. Proceed, don't worry. Bese kube khona la kuthiwa khona kuvuswa khona izinyoka. Kusatshula phela manje. Lento iyavuswa ukhumbule makukhunywa ngabathwa ngemimoya ama genes into ezinye beziphila zafa zivuswe. Khona eziphilayo ezingafi ezingagugi manje khona ezinye ezina 100 and something thousand years ziyaphila abomadlela phezulu uyazibona kanje ukhulume nazo kanje bese sikwazi ukuzithuma sithi hamba mfana uyenza ukuthi abuya ayikwenze kuyosoma reward abomadlela phezulu kale zidakiwe lezo zinto lapho abomadlela phezulu lapho mawusha Phathanani i-trunk igcwala ikaka lapho mayivela kanje lento ivela kanje igcwala ikaka lapho ijini yakho loyifakile mawuqabane nawo lamadoda ngolande isala phakathi ibophe ngebhande mkhulu akusinto zeingane lezi Okay, Sizwe khuluma on that. Then I'll give Bila an opportunity as well. On Abathwa. Yeah, or you Yabona manje sesine direction. Sizwe Bila you. Mkhulu ngcono ngiqhubeka ngizogibela itrain futhi lezo into enjalo kunabantu namhlanje abathwasako ukhulume ngomdliwa you understand kunabantu abathwasako abacabanga ukuthi lento mayifika angithi ukhuluma ngabathu ukuthi lento into yavuswa omkhulu generations back you understand lento isiphiwo sokulapha nobudlozi nemimoya uyahlukaniswa naso mawushona pure soul as you came is a pure soul mele ubuyele ngayo. This thing is okay, not pure soul like moyisango mori inyanga mawushona back susa lapha. Yes, it's pure soul nyanga uyahlukaniswa naso. Uyabona umuntu othwasile nomuntu osebenza bonyanga akancwatshwa njengomunye umuntu. That's why abanye uthola ukuthi sekuphulwa nebonda. Abanye bakhishwa ngefastela because uyayibona lento ihamba kanjani. Umuntu oyisangoma kancwatshwa njengomuntu nje. Ngoba uyabona ukhulume ngesivumelwano omkhulu. Yeah. Uyabona into engene egazini lami. Iba yimi nami ngiba yiyo. It's a contract. Ukulungisa mfowethu ube muhle. Nice one. Uyayibona into ihamba kanjani? Yeah. Lento la ihamba khona. Wena igazi yilo kuphila. That's why umuntu makashona uyabanda because igazi lisagijima lisashisa. Akusekho ukuphila. But manje ispirit salomuntu sesibanjwa yilezi zinto. Kunema family namhlanje akushadwa. Amantombazana nje azalela ekhaya nje. Abantwana baphuma amafinyela mara abalandeli bazongizonda mara ngizoya kuyo ngoba angithi sizama ukulapha isizwe. Yeah, silapha isizwe shame. Angicela ukhulume but namhlanje ngoba last time awuzange ukhulume. Kunama family la uthola ukuthi kuzalwa abantwana abayiphiwo kakhulu. Thola abantwana abasuka abanye baphuma amakhovula. Wait. Yeah, khuluma. Isiphiwo is a disabled person. Yes. Right? You understand. Uthola kule family abantwana bonke la. Abantwana bayakhula bonke baphuma amafinyela amafelipop baba amaphara in kanti into eyavunywa umkhulu le emuva. So manje lento sephenduka usiko. Abantu they think ukuthi ubudlozi buyahlatshelwa. Uthinta enye into. Uyabona ubudlozi, that's why you find abantu babaleka esintwini because every time uyohlahluba kuthiwa uyohlaba embuzi, uyohlaba ini, ubambana ukhalele kanti akakhaleli lezo zinto ukhalela ukulungiselwa. Ngibuyele emuva. Ngingayithathi le topic ngibeke ebantwini abalapha kokuphela. Ngibeke nasebantwini in general. Uyabona mangabe kuthiwa umuntu ashonile, kuthiwe kohlatshwa imbuzi uyandlalelwa. Lapho lo muntu loyo hayi ukuthi manje kwenziwa ini. Lo muntu usuke agezwa imimoya nezinto zasemhlabeni ukuthi uyazishiya kwelamathongo awungeni nomthwalo. Pure soul you came is a pure soul you should also go back as. Abanye abantu bayathwasa namhlanje bahlangabezana nomkhulu athi umkhulu ukunika isikhwama kanti umkhulu kahle azwenzani. Umkhulu ukunika inkinga yakhe ukuze yena akwazi ukwela le. Ngizokhuluma ngedlozi ke manje. Uyabona idlozi umoya clean. That's why abantu bedlozi uyabona esontweni namhlanje kugcwele abantu angithi bathi thina singamaqola thina sinyanga. Bathi singamaqola. And uma ungangena lapha ku TikTok ubheka ama live abantu abafaka amajazi.
abantu abaphuma esontweni ngayiqala ipolitiki inkosi yami. Uyabona labantu laba kwenzakalani? Abangoma bebacinzetelekile ngesimanga sani Witchcraft Act. So they had ukuthi baye esontweni bayokwazi ukuthi baphilise abantu. So mabafika ePostoli bashaya isigubhu. Mabafika eZayoni bakhipha icathulo bathi sihamba ngeenyawo. Kanti kahle kahle ngokomthetho lo moya wokuphilisa nokuprofita ufike ngabo bani? Izangoma eziphothuliwe. Labantu namhlanje kuthiwa abathandazeli. That's why mina yabona khona uzongizonda vele nje anginandaba futhi. Uyabona kunabantu namhlanje abayiqala lendlela bathi bona babathandazeli bathi babaprofiti baphatha iphika bagqoka amajazi nananana mara madala side babuya bezikithi bazofuna intwaso. Okay, mkhulu. Yeah, hey, ngavela ngabila. Ngishilo kathi namhlanje kuzoba great. Mbatha. Yebo. Ukhehla ngapha uBila nkulu kunamaqiniso akhulumayo ne. Kunjalo futhi kunalapha indayenza iphutha khona. Kodwa ke asiqhubeke. I've been a self-initiate. I am a self-initiate myself. I've been a self-initiate for 17 years. It's going to be my 18 years now, I think. How old are you? Me, 26. So I became a prophet when I was 11 years old. Okay. I guess city. Ayimnandi lamla. Wena. I guess city. Emhlabeni ne. Ubani wathwasa isinyanga yokuqala emhlabeni? Wait. Proceed. Ubani owathwasa isinyanga yokuqala emhlabeni? And angeke uzungitshela ukuthi ayinogobela. Ngoba iyona yokuqala. Kunjalo futhi ngeke uzungitshela ukuthi inedlozi. Phela thwasa sobani. So that basically means yokuqala inyanga emhlabeni. It was initiated by a universal spirit. A universal spirit is the one that initiated that healer, granted that healer the power to heal. That healer passed a knowledge to laba bekanabo ngaleso sikhathi leso. Mhlambe let's say we'll create a group so5 so6 kanje. You are the one who initiated the universal spirit, right? Ufundisa ukhehla ngapha, ufundisa mina ngapha, ufundisa uBila nkulu, nomunye afundisa omunye. Right, sesiyayazi mitha, angithi vele siyifunde kwena. Gogo. Right. Sharp. Sesiyayazi mitha angithi. Mhlambe sesiwu5 or sesiwu6, siyayazi mitha. Emhlabeni, each and every power that is there, in order for one to get it, there needs to be a blood covenant eyenzakalayo for a human being to be granted that type of a power. Now, whoever wahamba wayobuza in the universal spirit ukuthi naba abantu sebayawazi umuthi, what is it that they can have or yini abangayenza ukuthi bakwazi ukuba nepower yokuthi bakwazi ukulapha abantu? The universal spirit yareplya yathi they have to bathole intwaso. Kodwa intwaso yenziwe ngani? Ngembuzi. A type of an animal engaguquki selokwaba yona selokumhlaba wafika. Imbuzi selokwaba yona uNkulunkulu ayibeke emhlabeni njengoba uyazi namhlanje ingendlela engakhona. So they had to get that in order for ukuthi to be granted that power. Impande yaqala kanjalo. A group of people who had abebazi imithi ehlukile. Nakona ke futhi wazi ke if you can check wonke ama tribes wase Africa, tribe ne-tribe in a beadwork ehlukile ngayo. There's always a beadwork ehlukile ngayo. So ama-beads into zethu singabantu abamnyama. Understand? I-beadwork into zethu. So njengabantu abamnyama, there had to be a way yokufaka imithi, there had to be a way to represent ourselves. Amambatha aqala kanjalo. A group of people abazenza a certain group impande yaqala kanjalo. Isangoma kwaqala kanjalo. For ukuthi kuze gidwe because of you evoke the spirit that is in you or you evoke the energy that is in you. Doing it on phela abantu abathi bayathwasa abadla intwasa and everything like that bese umuntu acabanga ukuthi uyathwasa ngempela. It's just a practical ritual that is done physically. Intwasa is something that happens spiritually. Umuntu ohlangana nethonga lakhe. Okay, assist. Man, great. Oh, sorry. Now, as me, as self-initiate, njengoba ubhuti omdala ngapha athi akukho. Ngivumelana naye makathi izambatho nani lokho sinakho.
kuqala phakathi emabandleni ngenxa yokuthi ogogo nomkhulu bethu babe oppressed. Yabona isithunya, but isithunya, it's that type of a gift that says, actually that can maneuver itself into anyhow. Isithunya is the epicenter or is the hierarchy yayo yonke imimoya ekhona, you understand? So sathi masifika sibona ukuthi abantu baya oppresswa, bayaqindezelwa. Yes, sathi masifika sibona ukuthi abantu bayaqindezelwa, ogogo abakhona upractice ngalendlela abapractice ngakhona. Sathi okay, it's fine, no stress. Let's handle. What can we do with all of this? Because if you can notice ukuthi amakhehla azange baze bayilwise Christianity, but they took it as it is, bayenza ukuthi basebenzele ngokwabo endleleni zabo. So isithunya sathi lethe, it's fine, sizokwenza iplan. Kwakhandwa ini izambatho ezazizo representa leyo mimoya leyo. So for someone onomndawo uzothola ini isambatho esigreen. For someone onesithunya sasentabeni uzothola isambatho esiyellow, omhlanga makuhlangene kokubili kuhlanganise kubo green kubo yellow. You understand? Okay. Right. Now because of lento kumele ibuke ngazathi yasesontweni, lo green no yellow masekahlangene kumele kwenzakaleni, kumele kube nesiphambano semaphakathini. So that bazocabanga ukuthi ngempela vento lena iyala ekhaya. But kahle kahle thina sibe silazi iqiniso. So ukuthi no. Before you proceed, are you saying to me isithunywa access esontweni? It's a universal spirit. Okay. Siyasebenza emadlozini because it has a root yasemadlozini. Sinamadlozi akhona okuyizazi. Okay. You understand? But still it's a universal spirit. Siyakwazi ungena esontweni. Ngisho nomuntu ongazange aza esontweni unaso isithunywa. Akunasangoma esingenaso isithunywa bayibo abakhethayo ukuthi bangasebenzisi. Okay. You get me? Okay. So nako mase sihlanganisile sesicombine yonke lemimoya le, I mean isambatho somuntu masihlela namani ukwazi ukusifunda, sikwazi ukuxoxela ngomuntu ukuthi ubani le mimoya nayo. Nanokuthi umuntu kumele ahamba yothwasa siyakutshela isambatho ukuthi this one kumele ahambe yothwasa or this one akumelanga azathwasa. So yes. If uyakwazi ukuyichaza kodwa mangakwazi kamntaka maskisi. Okay. Yes. Kodwa ke ezukhehla asho singama self initiate khona abathwasa khona bangathwasi. Ungaqala uhambe uyothwasa uphinde ubuye uzoba self initiate. Ungaqala uyi self initiate uhambo lakho uhambe egcineni othwasa. Abanye bethu futhi asinokuya siqale nje futhi siphinde siqede. So uthi kimi manje ke imake ngiyalahleka manje. Yes. Uthi kimi you can't be a self initiate. Yet. But along the road you need to go and see. I don't know. Please correct me. I'm open for basically you need to go and have ugobela. I don't know. Yes. Yes. So that's what you're saying. You can be a self-initiate, but along the way you still need to go and see ugobela. Correctly. Okay. Basically, masithi umuntu uyi self-initiate, kusuya kukhona uhambo uluhamba wedwa. Kukhona into abantu abadala bazokufundisa zona. Mhlawumbe ongeke uzuyithole ephehlweni. Amathonga kini abantu bakufundisa lezo imfihlo lezo. Ake sithi mhlawumbe kini nithwasa manithwasa anithwasi njengabantu. Ucela ukubuza one thing. Yes. Lo muntu wenza lokho unalo igunya lokulapha abantu nakuqala. Kanjani? Like are you permitted? Okay, I would love to stop that for now. Okay. Let him finish. Right. Yeah. Mhlambe siyathwasa la ekhaya kukagobela and all of that. Ugobela afika kuthwasa sengalendlela udla impande yala ekhaya, right? Uqede. Athi umkhulu akho no njengoba usuthwasile usuqedile, there are certain rituals ezazenziwa kaMbatha. Therefore, you will undergo that on your own. Uboniswe imithi kaMbatha or uboniswe whatever eyenzakalayo. So it's a self-initiation because awunagobela ngaleso sikhathi leso. Kwenzeke futhi ukuthi umunye aqale ephehlweni engazi, understand? Aqale ephehlweni athwase aqede, kodwa athi maseke eqedile kuthiwa no wena Mbatha kwakungamelanga abuze uthwasile. It's fine ke manje walk your own journey alone. Idlozi lakho selaqala masele kubonisa whatever ufuna ukubonisa yona ke manje. Usuyahamba ke yonke indlela wedwa. Uphinde futhi uqale ke indlela obu self initiate. Uhamba kuthiwa mase kufike egcineni mhlambe lamadlozi labo wa self initiate la sewasukile usuqedile ngabo. Bese kube khona lifika lithi no ekhehla in order for me ukuthi ngikuphe lokho or in order for you to uthule lokhana bengicela intwaso. Okay, then so you'll have to go uhambe uyethwasa. Thank you. I've got a question, but let me give other guests. Let's. I think. Yeah, I want to start with Bila. Yes, because you can go there now. I think because we have pendula here now.
Yeah, So I no, think no, no, no. mbona Yes. mbona mina vutha. Don't worry. Mina ngizongena na. You'll go. Yes, Bila. You can even ask the question that you asked before. Remember, I still need to protect all of you sitting here. Not that we are fighting, but it's my duty. Okay. Yes. My biggest No, thank you, co-host. my that is why ngingam interject ukuthi okay lento asingayibeki si ama victim abantu akuzona inyanga akuzona izangoma ama victim abantu ekugcineni abantu baya kithi thina beyiphiwo ukuze How did you get there now? Saying victims are people. Because now when you just come in and say, I'm a victim, abantu, someone that is watching don't understand. How did you get there? This is where I get in, right? With every gift, fanele ukuthi ube ne-qualification yakhona. Okay. That's why zinamagama. Okay. So abantu abaqolwayo, abantu ekudlalwa ngabo, yini? Abantu. Ngeke udlale ngami mina ngiyisangoma ngoba mina mangimngoma ngiyayazi indaba yami, you understand? Umuntu ozoza emntwini othi unesiphiwo somoya, umuntu ongazi lutho. Can you move your hair so that the microphone, yes. Umuntu ongazi lutho, you understand? So if you are a person wena, for example, ngizoyenza ibe western kancane. If you go to a clinic, you find a manese athi ufundisa umkhulu wakho ukuthi umuntu umjova kanjani. Like ukwenzakalana akukho kwakha lapho. You understand? So here's my thing. Umkhulu makakhuluma uthi i-self initiate umuntu ongene kugobela. Maqeda kugobela waqhubekiswa. He didn't say that. Let me correct it. Wait. He didn't say that. He said, okay, I want this one. Listen, those are now right. And I think I'm saying your point, which is fine, it's yours. But he didn't say that. He said, there are kunendlela okumele uzihambe wena wedwa njengomuntu wakambatha kunezinye is like I don't know, you'll correct me, ezinye kuzodingeka ukuthi uye lapha yana and you can go to Gobela but along the road then bese beyabuya masiqedini ogobela ukuthi no lena idinga wena on your own. I don't know, for instance mhlambe ulokhunjana umkhulu wakho wayekwazi ukulapha iulcer mhlambe umuntu wakhe ukugobela ngawazi usuqedile ukuthwasa you done and all of that endleleni lapho hamba khona athi umkhulu no, yes you did that, it's fine, but I want to teach you 1 and 2 and 3 and 4. Go endaweni so. You are in a self-initiation journey. Okay, thank you. No, I want to clarify that. Exactly. Proceed, let's hear. Okay, ushito ngalendlela nami ngichaza ngalendlela ukuthi uqale komunye maqeda waqhubeka yena ngokwesibongo sakhe. Okay, wait. You understand? Sizwe, wait, give him a chance. You understand? Here's my thing. Multi self uthi mina ngiyazithwasisa mina. But if you go through someone ukuthi akufundisa guide kwezinye zezinto, you know the self initiate. That's why ngiqale this whole topic. Ngathi kune difference between ukuthwasa nentwaso. Ukuthwasa is a process of becoming. Intwaso it's a graduation, it's a specific ceremony eyenzelwa umuntu onomoya wobungoma. You understand? Ma uthwasa usuke ukhuliswa. Akekho umuntu ongathi yena avuka nje asesemncane kanjani athi yena uyazithwasisa yena. Kanjani? Hey. It doesn't make sense. Even logically, it doesn't make sense because into yokuqala. Okay. Wait, you got an opportunity. But sorry, before you go, sorry, I want to come here now. Are you done? I want to ask you a question when you're done. No, are you done? Yeah. I know you're not done, but for this point. No, he's not done. Okay, but before let me ask this question. Then you will wrap everything. No, I will stop you guys because we need to give each other a chance. Yes. It's not that I'm disrespecting you. No. I still need to run the show. Bila, your feeling about self-initials. Just be honest with me. How do you feel about that? It's not a feeling. It's not a feeling. It's what? It's a fact. Okay. Lento ime kanje. Ngiyengahlukanisa kuqala mayicala i-topic yonke. Ukuthi kunokuthwasa kunentwaso. Intwaso eyabangoma. Ukuthwasa is a process of becoming. Uyabona njenga nawe wena Phathanani, right? Azange uvele uzalwe esibelekweni sikama kwakho wahamba. Ukuhamba ukuthwasisile. I-language uyithwasisiwe because yinto oyizwa abanye bayikhuluma bakufundisa. It's a process of becoming. So umuntu mina mangizoclaim ukuthi I am a self-initiate. Kusho ukuthi yonke into ngizenzela
mina. And there's a misconception ukuthi umuntu, for example, like umuntu onobizo ledlozi, you understand? Before siyongena entwasweni, siyayiphupha zonke lezi zinto. Amathambo siyaphupha, imithi siyayiphupha, yonke into siyayiphupha. For the safety ye community nabanye abantu, you understand? Fanele ukuthi uqeqesho. Uyabona umuntu onamandla wedlozi uyinkinga. You know why ayinkinga? Uyinkinga because umuthi angawuthatha awuguqule ayenze ububi. Angawuthatha umuthi futhi awuguqule kube inhlanhla. So lo muntu kufanele ukuthi alignwe kahle. So akekho umuntu namhlanje akekho umuntu odla amabele athi yena yonke into uyayazi. Sifike simsulwa la emhlabeni. That's why ngikhulume ngendaba yokugeza ngoba umuntu nanoma abuyela kwelamathongo kufanele ukuthi abuyele amsulwa. You understand? Umuntu, the other reason why umuntu agezwa ngembuzi before ayongcwatshwa. The reason why kuba nama ritual ukuthi masingcwatshwa wenziwe wona. It's because of umuntu as a soul, umuntu nje. La emhlabeni sihlangabezana nezinto eziningi. Sihlangabezana negreed, sihlangabezana nokukhohlakala, sihlangabezana nama sexual intercourse, sihlangabezana nozonke lezi zinto. Mangabe se ungcwatshwa, kufanele ukuthi zonke lezi zinto zigezwe uyowela kwelama thongo. Abantu is a result yazo zonke lezi zinto ezingasayenziwa manje ukuthi bagcine bathwasa umdliwa. Okay, bethwasa umdliwa. Asizwe baba. Hey, kuyashisa madoda. Ngiyezwa kodwa la mina nami ngizophawula kubo boyithu. Not a problem. Masiyizangoma singabathandazeli siyinyanga singamagedla. At the end you need to be a scholar. And then you need to be a researcher. Opinions nama-hearsays awasebenzi. And the first scholar yedlozi amathonga wakho ukuthi athini. Ngizwe ama-guidelines. Ngiphendula umfowethu. Wafumana nami. Makathi mamela mancane mkhulu. Mawuthi mawuphuma kagobela idlozi lakho liyabuya liguide ukuthi 1 no 2 no 3. It's not self-initiate. Those are guidelines. So manje bona bathi yebo sesikhulisile sedlile suthi saphola. Kodwa manje thina sesifuna ukusebenza kanjani. It's not self-initiate. Those are guidelines ukuthi thina sizosebenza kanjani. Ifana njengokuthi uye driving school. Bazokufundisa ukuthi kushayelwa kanje. Wena mase uphumile lapho sewuyazi ukuthi hayi mina driver kanje. You understand? But udinga i-teacher ezokufundisa ukwenzani ukudrive. Ngeke uvele nje ukuthi namhlanje sengudriver mina ubulala abantu estradeni. So into bengifuna ukuyisho ukuthi bengifuna nje ukumcorrect kancane lapho ukuthi makathi mawubuya kagobela uthwasile wadla impande yobungoma bese idlozi lakho mali guide it's a self initiating. No. Idlozi lakho namathonga wakho ayenzani ayaguide manje so wathi okay Dabula nangu ugogo somthathini kodwa lo gogo athi kuwe afike kuwathi manje mina mzukulu ngifuna ngikusebenza kanje nakanje mangisebenza abantu khumbula ngathi isikhathi bokuphi bokagobela so kwagobela ugodle ezinye izinto ugogo lo akafuni ukutshela ukagobela ngoba uyazi ukuthi usaseyingane akakhulu uzohamba uyotshela ugobela ukuthi ugogo wami uzile wathi mina mangilapha abantu kumele ngibathathe ngibayise emanzini ngo3 bese ugobela uzoyithatha lento leyo bese akuphucela umandla manje lesalukazi sithini sayigodla lento sithi ngizomela ukuthi ngidle ngisuthe ungixhumanise ugobela wakhe ngixhumanise nami ngiyimpande lempande leza kunika zona ukuthi idlozi lakho liphakame na yonke imimoya ephila nayo ngoba ugogo lo akahambi yedwa hey amen uhamba nemimoya eminingi ugogo uhamba namakhehla uma ugogo lo uhamba namanono ugogo lo uhamba namandike ugogo lo uhamba namandawo ugogo lo uhamba neindlondlo zobungoma. You understand? So mawuphuma kagogo ngiyamcorrecta nje ukuthi mawuphuma kagobela it's not self initiate because already impande kagobela soyidlile manje idlozi lakho manje selakubonisa ukuthi yebo kagobela ugobela ukubonisile ukuthi impande so yenziwa so isenza so kodwa thina impande so sisebenzisa so it's not self initiate sekuyini sekuyi guideline idlozi lakho seliyaguide ukuthi thina sisebenza kanje sometimes ufika kagobela ungadonsi ngomoya masikhuluma ngomoya ngikhuluma ngesporofit mina angikhulumi ngesporofit ngikhuluma ngeindlondlo zabongoma izona lezo kwazi udonsa ngazo ngomoya ezikwazi ukuthi zikutshela ukuthi wena usifisa igama lakho wena uhlala endaweni eso indlondlo zabongoma akusesanga abavikeli bekhaya
ngoba bavikeli bekhaya idlozi owugogo owumkhulu owubani kodwa ngaphezulu kwabo kuneyindlondlo zobongoma sesikhuluma ngabanikazi ithunya mangithi ithunya ngikhuluma ngeyithunya zesonto ngikhuluma ngabanikazi bebezulu nomhlaba ngaphansi koNkulunkulu ngoba kunomkhulwane kunomhoyi ungizwe kahle kodwa la ngiyakhona ukuthi mawuphuma kokugobela it's a guideline baguide ukuthi thina sebenza ngamanzi ngoba ugobela ukufundisa ukuhlola ngamathambo kodwa thina sisebenzisa amathambo Okay. sisebenzisa ini umoya kancane mkhulu kancane anibanikele ithuba angivali nami ugobela ukufundise ukuhlola ngamathambo kodwa umkhulu lwathi cha mina ngiziphethanga ngiphethwe indlondlo yamanzi indlondlo yamanzi ngile ngidonsa ngayo ngithatha iglass lamanzi ngilifake la phakathi kweglass bese ngikuhlola I wanted to ask you a question when I was okay buza ngifuna ukubuza ngendlondlo you always okay yeah. So manje idlozi lakho selenzani seliyaguide ukuthi thina la ekhaya sisebenzisa amathambo but it's not self-initiate. Selenzani, it's a guideline. Manje seliyenza ngoba ugobela sikakunikela certificate sakho wathi mfana sowukhulile wazidla impande idlozi lakho laphakama. So uyakwazi ukuxhumana nalo, so uyakwazi ukukhuluma nalo, so uyakwazi ukulizwa. Manje selihlalisekile kuwe. Awusamani ubhoda ngathi ibhubezi. Yeah, manje so uyakwazi ukucontrol. Namathonga wakho so uyakwazi ukwezwa. Manje idlozi lakho lithini mfana thina sisebenza kanje. Bese lize kulikutshela ukuthi thina la ekhaya sihamba nobani ubani usebenza ukuthi empilweni yakho ebunyangeni bakho ubani ulapha ukuthi ubani usebenza kanje ubani wenza ukuthi makufika iclient ephambanelwe umqondo angeke kusebenza ugogo kusebenza umkhulu ngoba umkhulu bekayinyanga. I have a question for both of them. Mamela, hi mamela nginike ichance. I'm coming. Yeah. Also for the question. Ne? Bese sibuyele kulento ayishoyo ukuthi inyanga yokuqala umuntu oqala wafika emhlabeni wathwasisa ubani. Ila sibuyela khona sayibreaka ke manje. Mina ngifuni ungene kuma YouTube mamela abantu ukuthi bathini give opinion yomunye umuntu asikhulume idlozi lakhe into elikutshela yona likubonisa kwelamathonga ukuthi kuyenzakalani. uNkulunkulu makadala izulu nomhlaba wadala ingilosi. Yabona ukuthi ngizobanyathela amakhonzo. uJesu uAdam, amen. uAdam akusumuntu oqala emhlabeni. Amen. uNkulunkulu umkhulu omkhulu makadala izulu nomhlaba maqeda wadala yini wadala ama-angels lento abayengesilungu bayibiza yini ama-angels. So uAdam akusumuntu oqala ukufika ukuphila emhlabeni ngoba namhlanje kunemimoya mama kunemimoya ephila entabeni kunemimoya ephila emanzini kunemimoya ephila nathi nama-genes nalabafana abancane la abayini ayindalo kaNkulunkulu. Ungizwe kahle. So makathi yena inyanga yokuqala lesangoma sokuqala esafika emhlabeni sathwathisa ubani. Ungizwe kahle ke namhlanje. Hayi sizoyihlaziya kahle. Kunabavikeli basekhaya. Abavikeli basekhaya idlozi lasekhaya liphila kuwe phakathi kuwe elikhuluma nawe njalo. Bese kube nezindlondlo. Kube nani? Kube nezindlondlo zasekhaya. Indlondlo zasekhaya yile ingilosi nomkhubane nonomoya. Eziphila entabeni eziphila emanzini. Bani? Nomkhubulwane nonomoyi. Mandulo bekuthiwa imvula mayinganethi batshalile bahambe boye entabeni bokhuluma nani nengilosi yasentabeni ukuthi izulu line bese izulu line. Abangathola ama-trades baye emanzini bokhuluma nengilosi yakuphi yasemanzini ukuthi sicela abantu beze phela sibanike ama-grains bona basinike izimvu nenkomo. Kodwa uNkulunkulu madala abantu emhlabeni already ukhumbule umuntu makalapha kungako lasting ngithe ubukhosi bakho uyisangoma aphelelanga indlondlo zasemanzini zasentabeni ungaziphakamisanga ngoba idlozi lakho alihambi lodwa lihamba namadoda asentabeni or asemanzini ingilosi zasentabeni or emanzini. So yena makathi umuntu oqala wazithwasisa asangasithwasisi azange kube yini self initiate because manje lo muntu lo unengilosi ezakubo zasemanzini zasentabeni izona bezikwazi ukumguide. Kodwa manje ngoba manje lo muntu lo asenze kanje senze example senze practically le ndaba yakhe ne
ngicela uthatha iglass lakho ne umuntu hayi asiyenze kanje ufuna siyenze practical umuntu okuqala lo wafika emhlabeni asithi uBhilankulu umkhulu wakho omunye ungamazi ubuya le emuva hayi wena futhi lo muntu loya makafika asithi no angithi mina ngifuna ukuyenza It's a family channel. lento ayikhulumayo sibeke practical umuntu okuqala ofikayo akekho omunye umuntu le but lapha kunengilosi sentabeni kunengilosi semanzini lo muntu okuqala wa-initiate yini ile ngilosi kodwa kwaba wulo ozoqala yini igeneration yobunyanga ekhaya kubo so wena mamela bese kuba umkhulu wakho ungaphansi kobani kwale ndoda initiate ubani ileza ingilosi sentabeni zasemanzini ila idonsa khona manje ukuthi ubukhosi bakhe lo muntu ukhethwe iziphi ingilosi ezasemanzini okanye ezasentabeni bese mamela bese wena lo mkhulu lo makathwasa uphupha bani uphupha le ndoda engasekho emhlabeni ithi mithina la ekhaya siphila kanje indlondle sihamba nazo ezasemanzini ngoba ikaphila emanzini so lo muntu lo akasefanga initiate hayi silungu initiate yini ingilosi zasentabeni okanye zasemanzini kungako namhlanje uthola ezinye izangoma zisebenza ngamanzi ezinye zisebenza ngentaba ngoba indlondle ezimphethe azifani so umkhulu lo initiate yini ingilosi zasemanzini bese waba nengane yakhe umkhulu wandlula emhlabeni lengane le yaphupha bani umkhulu manje sikazala ekhaya umkhulu sikayidlozi la ekhaya abavikeli bala ekhaya lento esibiza yini abavikeli bala ekhaya abayidlozi so umkhulu makaza kuye mamela umkhulu makaza kuye athi mzukulu mina ngafundiswa ilamadoda asemanzini ukuthi la ekhaya siyalapha silapha kanje kodwa umkhulu manje sikathini thatha umsebenzi wami uqhubeke ngawo bese ngaphezulu komkhulu kuneyindlondlo ezisebenza ngani ngesimo samanzi so wena mawuzothatha umkhulu kuphela leza indlondlo ungaziphakamisa ubukhosi bakhe buphelelana dilento umkhulu bekayibuza ukuthi uzolapha kanjani Okay, before we go far, I'm coming to you. Don't worry. Wait, your turn is coming. I'm coming to you. Okay. No, I'm coming to you. All right. I'm coming to you. Before I go, I'm coming to you. Yeah. mina lese ngiyaphuma kuze uzongibuza iquestion bese ngiyaqeda ngayo No. ufuna direction Ngiqedile ngawo. yeah buza umbuzo uma buza 5 ngeready Dabula, please. nangikhuluma ama-OP ama-hit I want to ask you and him and you. Yes. But before I ask that question, let me give you this chance. Bavumelane nami mara bazwanga ukuthi bavumelane nami. Okay. yeah Okay. Like they exactly said. what is yakha They exactly said what I said. Okay. But thinking ukuthi badidwa lesilungu mina ngisikhulumayo. Okay. Bakhuluma exactly lento bengiqeda kiyo. Okay. That's what they said. Okay. Yonke lento bekayichaza ilebe ngiyikhuluma njengamanje. I mean Wait. ukhuluma ngeindlondlo ezithwasisa umkhulu mesefika kuwena umkhulu uzotshela ukuthi ngane yami mina ngathwasiswa. mara wena usazithwasisa What did I say? umkhulu uza kuwe umkhulu uza kuwe mina did I uthwasa Okay, wait. Finish. What did I say? Ngathi inyanga yokuqala lathwasiswa bani? I said the universal spirit initiated the very same healer, the first healer. Listen. Wait. manje mamela No. asenze kanje imnandi ngishisa kanje Wait. mamela mina into No. engifuna ukubuza The problem is no. mancane Lalela. Mnika ithatha ukuphila chance. Khuluma. Ukuphila chance. No, khuluma. I said exactly ngathi the universal spirits are the ones that Sizoya kwisintu khuluma. I said the universal spirits are the ones that initiated the first healer. Yeah. The universal spirit can be unomkhubulana. The universal spirit can umvelenqange. The universal Listen. Wait. Never. Hayi, you're wrong. Lapho ulahlekile. Hayi, asiyeke. Let's go. Hayi, hamba buyela futhi. Okay. That's why I The said. universal spirit- That's why I said you must be a scholar. You must be a scholar. You must be a researcher. Gogo. uNkulunkulu angeke akuthwasise. Hayi, Gogo. kodwa abambulala. Nikeza. Ayambulala mkhulu. Gogo. Nikeza uSizwe ichance. Ngizokunika. No. Proceed Sizwe. Let's give people a chance. uNkulunkulu Proceed. akuthwasise.
Proceed, Sizwe. The universal spirit can be Nomkhubulana. The universal spirit can be Goddess Yamocha. The universal spirit can be Goddess Orisha. The universal spirit can be Imimoya Yasemanzini. The universal spirit can be Imimoya Yasentabeni, Nasemashane, and everything like that. You understand? Lane Jonjena namhlanje ayibizayo. Like bavumelane nami, but inking ukuthi bona bayikhuluma ngesintu. I say it in the modern English, if I can say, but all of them, they agreed with what I was saying. You understand? And I talked about 3 different types of self-initiate. Oya ephehlweni aphume, ahambo lwakhe. Ohambo lwakhe yedwa agcine ephehlweni. Kube khona futhi ongalihambi ongafinisho nokufika ephehlweni. Aqale aze aliqede kuze kufike ngasekugcineni. I mean, Nkosi yami. Okay, I've got a question for you. Yes. I'm with him, you, all of you. Remember, avuhlupha yazi. Awuyazi lento khoma nayo. Akunandaba uyahlupha wena Dabula. But I still love you. Yes. Let me come to you. This is me asking a question because I want to learn. Remember, I'm still running the show, and I will ask any of you if I want to learn. Yes. Topics. So, Sizwe, Yes. I was lost, and I need you to help me, not them. Sizwe, when you are saying self-initiate, and then you're also mentioning Gobela, that's where The confusion comes. I'm being puzzled. Okay. And when I'm puzzled, I need the pieces to be put together so that, you understand? Remember, I don't know these things, but I'm learning and I want to learn. Yes. And I've been hearing about self-initiate, and I'm not against anyone. I'm with you, I'm with them. I'm not taking any side here. But I want to understand, when you are saying self-initiate, at the same time you are mentioning Gobela, that's where I'm getting lost. Okay. I just want you to help me there. In a panel yomuntu umephila emhlabeni, you'd have maybe how much? 7+ ancestors. Umuntu akabi namadlozi awu 7 minus, but it's usually 7+, because if it's 7, the panel is complete. Sharp. So, mhlambe kuqala umkhulu wayefuna ukuthwasela mhlambe ahambe emhlabeni angazange azaphothula into zakhe and everything. So mhlambe umkhulu akuthathe akufake ephehlweni, right? Uthwase uqede. Bese umkhulu umuntu mhlambe akalaphi, asuke adede labanye. Makufika laba abanye, kufika ogogo, kufike nalaba abanye omkhulu and everything like that. Bona mabafika bafika nezinto zabo. Abafiki nento ecishe ifane nekaMkhulu. Let's say mhlawumbe ugogo wayemthandazi, right? Gogo wayemthandazi. If ugogo wayemthandazi, she's more for what? A universal spirit or a universal healer. Umuntu that is not so much attached to ancestral roots or ancestral rituals. Mhlambe imvuma kufa, intwasi and everything like that. Gogo mefika kwenathi mbathu uzosebenzisa amanzi, or mbathu mawuhlolo uzokhanyisa amakhandlela. But I do not use all of that. You know what? Let's use something that is universal and more modern. Asem tarot card. You get me? Let's use tarot cards. Let's use numerology. Let's use numbers. Let's use astrology. It's a universal thing. It's not culturally rooted. It's not ancestrally rooted. It's universal. It's broad. You understand? So, kungafika lo namhlanje kufika lo namhlanje ungangibona ngiyi-numerologist, kusasa kufike kwana ngifike ngishaya amakhadi phezulu. And then you'll be very surprised, how, Marcos, engane uthiwe numerologist. Well, no, sengiqedile kuloko. Namhlanje ngila astrology, namhlanje ngishaya amakhadi. You understand? I'm a tarot card reader. Mina ngathi uma ngisuka from a church, because my gift I discovered it at church, understand? Kodwa ngathi when the African spiritual side awaken, ngapho misonto ngiyi-medium, I could channel people's spirits. Umuntu wayekhuluma kumina, you understand? Whoever wayekhona ngaleso sikhathi leso eyidlozi was a medium. Kwaphela lokho. Kwathula wathi du. Kwakuthi usesukile useqedile. Then that's when I started ngabuyela futhi ngaba umprofit, but things now are changing because there are now other alternative supporting gifts that are now
Wait. Go in a journey and finding yourself. No. Give him a chance. There are another alternative supporting gifts that are coming in, like your numerology or astrology, understand? So, but I still remain as a prophet because my main guy to Gogo prophet, understand? I still remain as a prophet, but I had other supporting gifts as I am a numerologist now. So if I choose, if I choose to get that, no, I'll just use numbers. Ngihlola ngama-number, ngiphuma phezu kwamathambo, ngiphuma phezu kwamakhandlela, ngiphuma phezu kwamanzi, ngidonsa ipen nephepha, ngidile ngama-number namhlanje, ngihlola umuntu ngama-number. You understand? So I think abanye abantu bayabadidwa igama elithi self. Sesithi uhamba lolu hambo uwedwa njengomuntu, but not to say kwelamathonga awunamuntu okusizayo. Unalo idlozi elikusizayo elikhona, understand? Yeah. Yes, you can find. Yes. Can you please wait? Proceed. Self-initiated when Wait, you got your chance. You are gonna get it again. Proceed. Wait. Yo, Mothupa to say. Proceed. Endleleni ungathi uself-initiated mhlawumbe uthole mina makhosi sizwe sewuthe ukukhula edlozini, understand? Thole mina ethi mefika ngikusize ngithi okay Gogo ngizokusiza ngamaphupho. Okay Gogo ngizokusiza ngokuthi ngikise amanzi ngizokuza. So are you Gogo? Yes, I'm a Gogo, but kahle ngomakhosi. Gogo marumakhosi. Buzoba. Let me ask you a question. Ngicela ukuqeda. Okay, great. Yes. Ngikutshela ukuthi ngizokusiza endaweni so. Understand? Omunye umuntu ngokwedlozi angathi ngugobela kuwena, understand? Omunye angathi no, I'm just a mentor kuwena. Ngiyakusiza nje lapho ngikusiza khona because of umusha uyiphumela esontweni labazalwane, awazi nikuthi uma uphupha amanzi, uphupha amathambo, what do you know about, awazi lutho ngalokho. So you'll come to me who's more well informed about that. Ngikusiza ngalapho ngikusiza khona. But does this mean ukuthi ngizokudlisa intwaso? No, angeke ngize ngidlisa intwaso. Does this mean ukuthi mhlambe there's a certain deeper ritual that we're going to do? No. I'm just helping you to understand ukuthi idlozi lakho uma communicator nawe. Li-communicator nawe lithini? You understand? That's what I'm saying. Am I a gobela to you? Isango. No. I'm not. I think we are talking the same language. Listening to this. That's why. Let me come here. Let me finish. I've never done. Yeah. But listening this, I think some of the terms we use, they are throwing us somewhere, but it's fine. It's a story for another day. And no, it's okay. That's you, honey. So I think you guys are talking the same language, but it's okay. But I have a question to you. Not the same language now. It's fine. Again, I want to ask you a question. My man, you know lungs of Melana. No, I'm coming to you. You're going to get your moment to shine. I want to ask you something. I'll get you already. I want to ask you something. Gogo, yes. This is a show. I hope you're fine and you don't feel like attacked because no one is attacking you. We are talking. This is the show. Yes. And of course, I will ask, they will ask, then they will differ. That's what I said, Gutsi. There's a discussion. Sometimes we see things, we sometimes don't see. It's fine. That's why I always say, stay on your truth, because if you don't know your truth, you'll be lost. Let me ask you a question. Yes. And I need your honest answer. Mm-hmm. Have you ever, okay, not have you, do you have a gobela? Myself? No, I don't. So you never set your feet at a gobela's house? Ngahamba ngayothwasa. Mamela, listen. Ngahamba ngathi ngiyothwasa for like about 3 months. Ngaphuma ngiyothenga amagunya ephehlweni. Azange ngiphinda ngibuyele. So you do have a gobela? Wait. It's not my gobela. Ngazangithwasise. No, okay. Baba. No, so I discovered when mangiphuma esontweni, when this whole mediumship thing started, ne? So I thought ngivukwa idlozi, I thought nginedlozi and everything like that. I wanted to understand myself because I'm new to this whole African spiritual thing. Then I embarked on a journey. Ngathi no, let me find someone. I remember the person ngamthola kulokhunjana, ngamthola ku Facebook. Understand? Angeke ngize ngimbize ngegama. Listen. Then I went there ngangena ephehlweni. Usuku nemini sasikhwaza idlozi. Datha ku sasikhwaza idlozi and everything like that. But now bodla. Listen.
So, yes. I asked the question and it's me who You are was giving boarding. You are peeping. give him a chance, But- yes. So, sasikwazi idlozi ngo-3 ntsasa ukuthi sishaya amagobongo and everything So like you that. took yourself there. Yes, I went there. Understand? Your girls didn't show you there. No. Azange. Ngiyabhodla. Bonisa ama-signs odlozi. Ungabhodli? Yeah, ngangibhoda manje ngisabhoda. Yes. Right. Proceed. Sharp. So ngafika there, sikhwazi idlozi and everything like that. But lalingafiki. It needs to be nice. Wait. Yes, lalingafiki. Understand? Akuthi oza kwethu, understand ukuthi like bona basedlozini lento bayifeel ikhona ngaphakathi kubona lalingafiki kumina. Okay. But the way I'm so much good, I would fake it to ugobela ukuthi azabona ukuthi cha ngempela nginalo. Listen. Ukhohlwa ke. Yeah. I would just fake it ngifana like bengilikhwaza blind futhi ngihambe ngiyokhuleka phezulu kweganzela and everything like that. Makuza ekuthungatheni imfihlo, I was the one obekakwazi ukuthola imfihlo ngidlula lapha abantu basedlozini. It's because kwakusebenza isithunya sami. Ufika kakhulu. Dani lokhu njani. Ngigobela bekakutshela ukuthi ngifihle phi. Listen. So Thina bese yakubonile. Okay, cool. listen. Okay, I need him to finish. Wait, I want him to finish. Then I'm closing this when you're done. Right. We go to the next point. Mara Phathanani, I need a chance. Go. Wait, go. Ngakwaza makuze emfihlweni bengiyithola 30 seconds understand ngimdala. because of kwakusebenza lokhu njana kwakusebenza isithunya sami right. So ngathi ngilele ebusuku kwafika ugogo like yabona umuntu makaphuthaza afuna something ngazathi khonto ayifunayo but Iphupho lelo uzokushaya yes kusephupheni ngilele wafika kwathi uthengisa ngami yini ngilana uthengisa ngami udayisa ngami kodwa makaphuthaza ngazathi lento mangayithola uzongishaya ngayo. Ngaphuma ngibaleka ngiphuma eroomini lapho sela khona singamathwa so mangiphuma ngahlangana nomkhulu ekhoneni angishaya ngempama umkhulu mangiphuma ngibaleka then sivuke ekseni waking up that's us vele ngo3 sikhwazi idlozi njengemihla vele right masiphuma sikhwazi idlozi siya ngaseganzelweni masifike eganzelweni idlozi ngimele likhuleke but mangifike eganzelweni ngimele ngilikhwaze futhi again ngathi mangilikhwaza Mbatha laphuma kwangempela. Yes. After the whole 3 months ngihlele phehlweni laphuma kwangempela ngalela. Lathi umali introduce lathi ngumazweni. Understand? Sharp. I ngiphuma masasiqedile everything sesivuselile and everything like that. Ugobela athi ekseni ngikhalela amagunya ngithi no baba mina ngine 20 rand wena 200 rand let's like 200 rand yakho. Okay, wait. Umzila lo muntu uthini lo? Okay, proceed. Ngikobela ngikhalela amagunya ngithi no baba mina ngine 20 rand wena let's like 200 rand yakho. Lapha nabazothi abana change lapha emagunyeni ngithatha 20 rand. Mangiphuma nje vele ukuthi ngihamba nomphela. No matter ushilo lo ukuthi wahamba bale ukuthi amagwini. Did he know? I am the one who said ukuthi Okay. Yes. So ngiphuma vele sengiyahamba vele ngibathi ngithatha 200 rand kaGobela isese ikimi la ngigqoka i-red skirt everything ngithwasa nje ngempela mangibhekile. Thatha 20 rand ngithatha 200 rand ngigebele ngibuyele ePitori was still staying in Pretoria. Mangifika endlini ngageza nje ikhanda lami ngesef ngaphuma entweni because ngangifaka idumane ekhanda ngaphuma entweni ngathatha into ngazibeka la. I dreamed of my grandmother ethatha impahla zami zasentwasweni eyishisa athi sizozenzela thina lento le iyekele sizozenzela thina. From that, remember that I had that thing of being a medium and all of the channeling people's spirits and everything. are you like that. still a medium? No, I'm not. It ended Okay. there. I'm channeling people's spirit. So, kwaba kuthi kuyastopa. Ngibuyela back to being a prophet now again. But now into seziyashintsha amaphupho sewahlukile. I'm now more universal. I'm now into numbers. Sengikwazi ukufunda ama-number and everything like that. I had to undergo of some sort of, I would call it a self-initiation because there was no one who was helping me around, you understand? But I was just all by myself. Kodwa kukhona idlozi elalingisiza lingibonisa ukuthi ngayiphupha mina imithe eminingi enginayo imithe ngayiphupha ngiboniswa nje ukuthi kunomuntu so go uyofuna umuntu so and everything like that. I became who I am ngenxa yedlozi, but there was no one who helped me. I had no mentor, I had no one. Yes. Do you have a mentor now? No, I'm now a mentor to other people. Okay, thank you. Yes, Bilankulu. Okay, mina ngicela ukuba off topic. Okay, after this, I'm closing. We're going to the other point. Okay. I think this one
ngicela ukuba off topic kancane nje ngindlala ibe mnandi nje ibe nejuice. Uyabona, when we are called ngomoya wedlozi, we are not called for the same thing. You must understand ukuthi what is it exactly that you are mandated to do. You understand? Namhlanje sine pandemic yabantu abathwasa ngendlela ungoverned. You understand? Abantu bagcina bathwasa imimoya engafanele bayithwasa. Uyabona umoya wedlozi, ubungcwele basuswe esintwini bafakwa esontweni. Ngibuyela kulento yeZayoni nepostoli. Bazongikwatela but do I care? No, I don't care. Indaba ila. Because of manje abangoma balahla umthetho lo othiwa umthetho eshoba. Abantu everything is subjected ukuthi siyathwala. Everything is subjected ukuthi sikhanda ichitho. Umuntu ofaka ibhayi nje waziwa ngomuntu owenza ububi kanti akusikho njalo. Uyabona lento lo moya othwaswa abangoma umoya oyingcwele oclean ngoba umuntu oyisangoma ungenwa umoya lokuthiwa yidlozi okwazi ukuxhumanisa abantu abaphilako nabangasekho. Kusho ukuthi lo muntu in between. That's why mina ngakusaba ukufa. Banye bathi hey ukhuluma izinto eziso awusabe. And I was like, I'm not scared because I'm in between. That's why umuntu oyinyanga noma umuntu omngoma akazili because singale nangapha akazili. Oh yes, zili thina. I had an episode where they were talking about ukuzila kwesangoma. Ukuzila intezana belungu umkhulu angiqhubeke. Bathi umuntu makashonela umuntu ugcoka impahla ezimnyama kuyona isinto. Umuntu mayeshonelwe uyagezwa kudlule. Yezwa into enjalo. Ila kungena khona isinto sokungenwa. Uyabona mara ngizoyenza bemnandi. Uyabona emkhulu. Uyabona umuntu onesiphiwo somoya. Lento ekuthiwa yisithunywa. Umuntu othatha imessage from ngale ayilethe ebantwini. Ukuze angene ebantwini kufanele ukuthi angene enyameni yomuntu. Kuthiwa ingulo yomoya. Komkhulu omkhulu. Thina sina iheaven. Isinendawo kuthiwa kwelamathongo. You understand? Ngikhulume ngendaba yokugeza. Ukuthi umuntu mayegezwa akagezwa ngesunlight ngoba afuna ukuthi abe muhle eboxini. No. Ugezwa izono, ugezwa izinto zomhlaba bese makaya ngale pure soul as he or she came is a pure soul mela abuyele ngayo. Ngithe mina mangikhuluma ngathi kunabantu abathwasa umdliwa. Yabona itopic omdliwa, it's very broad and uyazi ukuthi in a problem because abanye bathi umdliwa umuntu obulawe umkhulu wakho or icala yabona, but thina umdliwa somazi ngendlela. You understand? Kamnandi. So lo muntu makaya ngale kwelamathongo bayamxosha. Bathi buyele emuva. Yes. Okay. Uzoyibiza ngomdliwa for today. It's a topic for thina mkhulu. Sizinyanga. Lo muntu makabuya, ubuya ngolaka, ubuya ngenkani. Ungena ku wonke umuntu. That's why namhlanje uzothola ama family kuthiwa se10 yabantu but akuna progress efamily. Umoya wobudlozi, umoya oclean ongahlangani ngizokunyathela amakhonzi mkhulu. Awuhlangani nethwalo. Bani? Mina ngiyathwalisa. Yeah. Umikhovu nginayo mase. Ukuthi kuloshi nginayo neyipoke nginayo. Akusimfihlo. Injalo. But manje siyaphi mkhulu? Siya kule ndawo yokuthi lapho mase ifika khona. Ngikhulume ngesivumelwano. Uyabona moyo othwala, usign i-contract. Amen. Ukuthi mina into so ngiyavuma ukuthi ngiyenze for the benefit ukuthi ngithwale, for the benefit ukuthi ngibe wealthy. You understand? Kunabantu namhlanje enebayazi nabababukeli. Kunabantu namhlanje abashade amadaughter wabo because of isithwalo. Yeah, uyomshanga dog style. Na indaba la ngihamba khona. Uyabona mkhulu, yazi ngimthandelana uDabula. Ngimthandela ukuthi uneliqiniso. Uyakubona ngoba into ayiyo uyazisho futhi akayifihli. Angeke isithwalo nedlozi kuhlaliselana. Uyabona iselabo uba neyigodle ezu2. Mana ngithi ngiyachubeka. Imnandi le show. Uyabona ukuze that's why abantu bathwala ngemvu. The reason why kuthwala ngemvu kusuke kuvalwa. Imvu isilwane esithulile. Kuvalwa idlozi ngoba boyibuka lento okuthwala. Abantu abaningi abathwele ngeke bakuvezela ifamily yabo bathi sonke siwealthy.
Isithwalo siseva umuntu ovumelane naso. Mara idlozi libusisa ifamily. Bengimamele segment lana baceda ukudlula babakhuluma ngomsamo obuhle bomsamo. Umsamo isonto lethu thina abantu. Ukusonta into yabona into mayisonta uyikhipha ishape. That's why abomkhulu bathi yini isonto. Ilanga lokugcina esintwini umgqibelo. Ilanga lokugcina lokusebenza. Kwaze kwaba mnandi. Ungilalele mkhulu, uyabona abanye abantu bayathwasa namhlanje athi umuntu uqhamuke gogo, uqhamuke mkhulu, wanginika isigubhu. Angeke ngithi khona. Uyazi why ngeke ngithi khona? Ikona alinabo ububi. Mara isigubhu sinomphefumulo. Madoda amakhulu, angithi madoda amakhulu. Ayikho indoda emfene. Ayikho indoda yenja. Indoda umuntu Yazi ngokuthi uthaka kanjani. khona ukuphakamisa ukuthwala. Yazi ngokuthi uthaka kanjani. Ukuphakamisa nokuthwala kufana mkhulu. Ngivumela. Yakuhlukile vele kakhulu. Ukuphakamisa umuntu osekanikwe igunya nemvume yokuthi akwazi ukukokota kweminye iminyango yasemanzini, yaseintabeni, yasehlane, ukuthi akwazi ukuthi lemimoya elaphayana ikwazi ukubusisa lo muntu ukuthi aphakame. Nesimo semali. Uyangiunderstand? Imali iphathwa umuntu. Yeah. I want you to go there. Last time you mentioned ukuthi imfene in. Hayi sizomuza uthini. Qhubeka. Zakhala. Yeah. Uyabona yonke into yemvelo inemsebenzi yayo. That's why njenganami nawe ngeke uphile ngaphandle kokudla. Ngeke uphile ngaphandle kwenyama. Bathi yini ama nutrients basho kanjalo ngesilungu ngithi. Nutrition kufanele ukuthi ube nutrition yonke iphelele. But if zonke lezi zinto lezi zinama benefit. If mina for example ngifuna ukuthi mina ngibe mkhulu kubo bonke abantu. Mangikhuluma ngizwakala. Kufanele ukuthi ngithole into eyayiphila emhlabeni eyayikhuluma uzwakala. Iyiphi enye into ekhuluma ke emhlabeni? I don't know. Oh, aseku I don't know. Seku I don't know. Simiyeke or siye into ekhulumako emhlabeni yini? Umuntu. Mikhovu yakhuluma. Umkhovu phela angithi impundulo. Mikhovu yakhuluma. Impundulo abomadlela phezulu. No, the only thing that speaks in the world is a person. Khanje mntakamthetho. Akusho ukuthi umuntu bakhuluma ungayazi eminye imimoya. Ayikhuluma. No, remember you are giving your answer. I'm giving my answer. Dabula. No, Dabula. You are giving your answer. Ngizomkhulu. Okay. La last side dissect lento kancane ukuthi angidabula skate la. Kahle ngifuna ukuthi abantu ba understand umehluko wazo zonke lezi zinto. Yeah. Uyabona njengomngoma. Umngoma akahlangani nento evuswayo. Umngoma uyalapha kuphela. You understand? Bese mase ifika ezintweni zokuthi into kuthiwa iyavuswa. Sesingena ku segment yobunyanga, singena ku segment yobugedla. Bese kuba khona labantu ekuthiwa abakhunkuli, abathakathi, ababless labo, they kill only in the name of motherfucker. Lento ihamba kaso. Kuyo yonke into oyenzayo empilweni. Uyabona mangabe kuthiwa umuntu ufuna ukuthwala, akabe nesivumelwano nefamily. Ukuthi lento ezongena la ekhaya. Mayingena lento la ekhaya iphenduka idlozi. Iphenduka umuntu obusisayo la ekhaya. Ngoba idlozi nesithwalo akuhlalelana. Idlozi uyabona that's why abantu abaningi bayabaleka entweni edlozi because yonke into ehlangene nomngoma is subjected ukuthi and it's boxed ukuthi into enokuloya nani. That's why abantu abaningi bagcine bangena einkingeni abangazazi because of bagijimisa ukuthwasisa, bagijimisa ukulapha, ngizocompliment lo mfolo khona into ayithintile ukuthi la edlozini sinama dentist, sinama gyne, sinama surgeon, sinama scientist. We understand. La ungasalifaki legama lelo libiza ne lelia engalifuni ungasalifaki ungasalibizi lelia something like ungasalibizi yeah. And please team when we please mute that word I don't like it, I don't mind it. Uyabona umuntu idlozi ushilo omkhulu last la kule segment wathi umuntu ongena umoya wedlozi kuthiwa inyanga because ukhanyisa makumnyama.
You understand? Umuntu kunabantu namhlanje abavinjelwako ukuthi bayothwasa and abantu babe ne pride ukuthi thina simakholwa asifuni lo muntu athwasa. Kanti lo budlozi yilo moya omkhulu phakathi kwekhaya oletha ini ukukhanya. Uyayibona into enjalo. So kunabantu abathwasile, umuntu athwase he or she was a medical doctor. Angene entwasweni. But mase kangenile entwasweni yena uforced ukwenzani, uforced ukuthwasisa, uforced ukulapha, uforced ukwenzani. Kanti the mandate yakhe bamnikile before ukuthi abe yi-medical doctor. He or she is still serving umsebenzi wani wedlozi. Umuthi omkhulu wedlozi uthando. Oh wow, Bila. Thank you so much. Idlozi uyabona mkhulu, into lengikhalisako ukuthi idlozi kuthiwa uyabona ngikhulume ngomdliwo. You understand? Ngikhulume ngomdliwo. Umuntu obuya kwelamathongo ngoba ajikisiwe because of izenzo zakhe. You understand? But lo moya loyo awuthwaswa, uyalungiselwa. That's why every time abantu nasema TV nana ukuthi idlozi lakhala likhalela imbuzi, likhalela ini, likhalela no. Umuntu owendele kwelamathongo akadli ngenyama. Mangathi mina ngiyakuhlabela manje ngubekela inyama emsamo uzoyidla kanjani usemoyeni? Okay, Bila, thank you so much. I wanted to move to another one, but you know, on that, I want to say it even to the viewers that are watching Munchies and Thoughts. I just learned something from you, Bila, and of course, I've learned so many things today. I think we need to come back and unpack. Because you mentioned something very profound. Ukuthi umuntu ohambile akadli ngenyama, and that's something that we need to unpack. Anyway, this is your show, guys. Mkhulu mina neminyaka icathulo zami sezingcolile ngisebenza lo msebenzi. Mina kuyenzeka idlula 7 years ngahlabanga. And you know, Bila, what you're talking about is one of the things is here. I will read that for you. What you're talking about. Okay, before you read. Yeah. You see, into ayithintayo Bila. Into esebujulweni, ngizombuza into eyodwa, ngizombuza umuntu umbuzo oyi-1. Uyathwalisa? Angithwalisi. Uyathwalisa? Angithwalisi. Uyakwazi ukuthwalisa? Angeke kuphawula ngento ongayazi, ongayenzi. Okay. Ngizwe kahle lapha ekhaya. Angeke ukuthi udokotela uthi ufuna nayo ingane uya ku surgery, brain surgery. Uyoyenza surgery yengqondo. Mancane. Zobuza question esikhulu. Mancane mkhulu, mancane. Angeke uphawule ngento ongayazi. Mawunganaso isipiliyoni sakhona, ungakazi wayenza. Right. Uyazwa Bila? Yangizwa ngithini? Uthini? Mamela. Uthi isilwane siphatha imali emhlabeni umuntu. Yazi lokho kungibonisa kini ukuthi uzwa bantu bethi. Uyayikhanda into iphile. Isilwane sikhanda uhlanganise, usiphilise, usivulise siphile. Ukuthwala akuthwali ngomuntu. Unokuthwala Mamela. Ukuthwala. Uyakwazi ukuthwala ngesipoki. Uyakwazi ukuthwala Mamela. Wait, Bila, let him finish. You were given a chance, honey. Proceed. Relax. Isipoki akusumuntu. Ngonyama. Umuntu into eyenzani ephilayo. Kodwa lento isipoki umuntu ophila unegazi, onomoya, okwazi ukwenza ezinye izinto. Mara isipoki umoya owuthebulayo. Akusesanga umuntu. Yes. Ngoba lento ihlanganiswe ngamakhubali yathakwa. Mawungakwazi ukuthwalisa, angeke uphawule ukuthwalisa. Njengodokotela makayenza operation athetisa umntana, umama athetisa umama umntana, angeke uphawule ukuthi umuntu etise kanjani. Amen. Okay. Uma siyinyanga, yazi into eshaya masiyinyanga. Inyanga zithanda ukuphawula ngento ezingayazi. Okay, Bila. Kungako Mamela. Kungako inyanga zidukisa abantu. Mamela. Kungako inyanga zidukisa abantu. Okay. Zithi isithwalo into embi. Isithwala sikho sayo isimbi. Zikhona ithwala ejulile ezimbi, imikhovu, abotikoloshi. Izimbi lezo. Mamela. Vele nazo vele. Abantu bayazi.
Kodwa akusho ukuthi uma ungakwazi ukuthaka into yenhlanhla ungacomment ngayo. Ngoba uzoyenzani? Uzolahlekisa abantu. Mamela, Wait, Bila nkulu. ukuphakamisa nokuthwala, ne? Ngizokutshela iqiniso mina. Awuyazi phela lento wena, awuyenzi. So, awunali igunya lokuphawula ngayo. Ngoba awuyenzi, uzolahlisa abantu. Ngoba ngizokubuza ukuthi umuntu obalekile ukuthwalisa umuntu yini? Awazi. So awunalo igunya lokuthi wenzeni uphawule. Ngoba waqala waphawula so udukisa abantu ngoba wena ulalela abantu la kuma YouTubes ukuthi bathini ngokuthwala. Mamela, mawungayazi into ungayenzi, ungayiphawuli. Okay. Ngoba waqala wayithinta, you're opening a can of worms. Okay, now it's my turn. Okay, all of you now, thank you so much. Let's Phathanani Mbatha take his turn now. Yeah. Thank you so much. Thank you. Let's go to Umda. Umda. Yeah. Umda. Boto unombuzo from what umame. No. It's what Bila was saying, basically. I'm coming. Okay. Should I go kumbuzo umameli? Let's go there then. Yeah. I've got a lot. Okay, firstly, I've got munches. Guys, as you all know that this season, I go to my TikTok and my YouTube. I take some of the comment and questions that are asked there. And sometimes I have my live where I ask them what is it that they want me to ask on the show. So these are one of the things. I've got a lot today because I knew that I would be having my superstars. Bila, Sizwe, and you, honey. Yes. So before we go to Umdao, this one, Mhlanga Mvula, who is a Manches, Yeah. he said, I love the show. Can you please ask them about Izimboni Zomoya? Or Igogo, not Abogogo, but Igogo. So I don't know that. Like Imboni Zomoya, like I think it's Ababona Moya, and apparently kuno Gogo. No, you understand. You understand, ne? You understand. Yeah, and then he said Izimboni Zomoya or Igogo, not Abogogo. Kune Gogo no Gogo. I think lo muntu loyo Okay. Ilabantu abakhule ku-multiracial school. Okay. So ufuna ukuthi mhlawumbe abogogo something uzo comment if asilungise la singamphendulanga right because some understand le nto ayisho Because Izimboni, like I think I get this. Izimboni Zomoya. Yeah. I think it's going back because Moya. Yeah. I don't know, like kunabantu ababona ngomoya, kunabantu abangaboni ngomoya. I think that's what this person's asking. And then athi Igogo, not Abogogo. Kune Igogo. Uthi not abogogo. Uthi Igogo. Yeah. Not Abogogo. Kuno Gogo. Okay, let's move. I don't know. Let's move. Ngicela ukuthi I will ask him. clarify Okay. usho ukuthini. Singaze siphendule siphawule. Okay. Into engekho. Engekho. Tell him about your research. Okay, I'll do that. Let me ask this, the second one, because I've got it. Yeah. Okay, this one is Joseph, who is a Manches. Hi, Joseph. We love you so much. How do we differentiate between our inner personalities and ancestors who came through us? After this, we can go to Umdao. Uma ngiyiphendula lento ngizoqala ngiyiphendula. Kuyadepend ukuthi uyisangoma noma usona isangoma. Okay. Ngoba phela i-ancestor ephila kuwe. Amen. I-ancestor mayingenile kumuntu, ne? Lento ifika ngomoya. Ne? Mayifika ngomoya ifika nangesimo samathonga. Mayifika kuwe ancestor into engeke uyibambe. Inama characters wakhe lo muntu ugogo lo bekaphila kuwe, bekaphila emhlabeni, unendlela yakhe mhlawumbe ngathi phuza iRooibos. But wena uyiphuza iRooibos usemhlabeni. But manje lo muntu lona kakhulu lo lento leyo umuntu ozokwazi ukuyi-understand umuntu othwasile, umuntu onemimoya abantu abadala. So that's how. Uzokwazi uku-understand ukuthi le impilo kaMpho nguMpho. Oh. Ngoba ngiyazi as ngikhula before ngithwasa ngiyawazi ama habits wami nani but ngaqale ngathatha
ukumkani sengiyazi ukuthi build up yini ama characteristics wakhe nebehavior yakhe kumina uzongilahlisa yini ezinye ama habits wami ngiwayenza. So manje yena in short ubuyena uphila emhlabeni. Ancestor umuntu ongasekho emhlabeni ofika kuye ngani ngamaphupho. So yena uyathinteka kodwa idlozi alibambeki. Communicate ngani ngesimo samaphupho. So umuntu ozoyi-understanda better umuntu oyinani unabantu abadala. Okwazi uku-understand ukuthi okay manje kufika ugogo, manje kufika umkhulu, manje kufike ini, manje yimi. Noma sesigodlweni uyazi ukuthi mangena esigodlweni sakhe uphakama lo gogo lo run okanye umkhulu lo phila phakathi kuye. Kodwa mangaphandle kwesigodlo uyena uba uyena. But sometimes khona abanye abantu lento leseyiphila kubo in a way yokuthi akasakwazi ukudifferentiate angaphakathi kwesigodlo angaphandle kwesigodlo sikaphila yona lempilo yani yesigodlo. Okay. Let's hear Angazi ukuthi omunye uzwe yeah, but I'm hearing you, but let's hear other people. Or should I read the second one? No, I wanna do that one. I'm a type of a person who's not so much good into edlozini and all of that, but I'm more into Istunya, universal spirits, and umoya as such. I'm losing you somehow. Don't worry, Zongbamba. Don't worry. Zongbamba. I like this guy. Idlozi akusinto ongamane ukhwaze noma ngabe kanjani ufisa ngendlela ufisa ngakhona noma ngabe ungcolile akusinto ongamane uyikhwaze bese iyafika. So if someone says how do you differentiate your inner personality and your dlozi personality, your ancestral personality, I wouldn't dwell so much in that, but kungenzeka ukuthi the personalities you describe as ama-personalities wedlozi lakho are actually your personalities because you yourself are a reincarnated soul. So you might think ukuthi ama-personalities wedlozi kanti you're actually reincarnating your old personalities on your past life. So ngicabanga ukuthi no, ama-personalities wedlozi kanti no, it's actually you yourself. Sometimes kwenza ukuthi mhlawumbe uqutshukwa idlozi kanti actually it's you, but because you've never experienced yourself in a spiritual form, then you think ukuthi usedlozini kanti you're actually experiencing yourself as a spiritual being. Ngiyacabanga ukuthi me I've gotten, you see umuntu mafika emhlabeni ahlala esiswini sika mama. Umuntu before afike emhlabeni uphila kwisimo samathongo. You need to finish because now I need to go to that one. Then I've got a lot, guys. What I want to say to you, go back. Idlozi, mamela, idlozi umuntu wayephila emhlabeni ongasekho emhlabeni. Lo muntu ubuza ngeancestor. Ancestor umuntu obeyayiphila emhlabeni ongasekho emhlabeni. Yes. Akathi idlozi lami eliphila kumina. No, you answered. Uthi ancestor. You answered. Yeah. Uthi and then he answered. Akathi and then you said, oh, manca. Akathi idlozi lakhe. Uthi ancestor. More like a spirit that taps into him. No, ancestor kusho ukuthi spirit esiphila kuwo. Okay. Ngaba umkhulu wakho, ngaba ugogo wakho, ngaba umkhulu kamkhulu wakho. Kodwa idlozi elingekho ilento bebayikhuluma kule namhlanje. Yeah, ukuthi umsamo. Kunabo gogo, kunabo khokho bebaphila emhlabeni kodwa abangekho kimi. Lawo yini ama ancestors. So umbuzo wakhe lo understand ngakhona ukuthi yena nama ancestors. No, you did. You did. Idlozi lami. You did answer. Like you just. Okay, Bila, I want to give you a question. No, before no, you proceed there. No. You don't be like that. Okay, proceed. So, naindaba la. Bila ungifamisa ngama classes amnyama. Bila. Angithi manje uyazi ukuthi lo ngekhethe. Lo ngekhethe. Naindaba la. Ngizokhuza youth. Mina imfundiso zami is not about ukuthi uBila ucabangani or kanjani. Ngifuna ukwakha isizwe. You understand kamera lakho. Na indaba la ikhona. Uyabona why iabortion ingabusisekanga? It's because thina bantu labamnyama ukholo lwethu luhambiselana ne-reincarnation. You understand? If mina uyabona nje ubungibona nje ningibiza Bila mara igama lami akusibila. Nkululeko. Cishe ngasho lela mara wayenza so. I've got my brother who's mara wayenza. Okay, Bila, proceed. Le ndaba iso. Uma
That's why uthola kweminye imishado kungabi nabantwana, because isivumelwano sabantu abadala zange saba khona between the two people. Unkosikazi wecala uthathwa ubaba ngenhloso yokuvusa umuzi wakhe. Isintu sisho njalo. That's why i-polygamy it's a norm ngokwesintu. Mara nizongi-understanda la ngiyakhona. Wena uma umuntu waba ne-sexual intercourse nomuntu, kube nesivumelwano phakathi kwamathongo wasekhayini nakubo leyo ntombazana leyo ukuthi akuvuke ubani. So lo muntu makavuka kimi, lo muntu makavuka ngabe beka umuntu oyiphiwo zemimoya, nami ngizobehave ngalendlela yakhe. Bathi ngesizulu ufuzo lehlela. Okay. Thank you so much. Baba Mama Kaya, I hope you enjoyed this. What I want to say to whoever that is watching Munchies and Thoughts right now, Funeka is making noise, but it's okay. As I proceed. Sine Nato, our Munchies. This episode, I did talk about self-initials as you requested. Joseph, Munchies, I did ask them a question as you requested. This show is not for us, it's for everybody. Guys, one thing I want to tell you about Munchies and Thoughts, that's why it's called Munchies and Thoughts, because you come and munch and give your thoughts. And I am honored and humble. I will say this, and I will say this. This show, I never thought it would be where it is today. I will. It's okay. Because this show, we're educating people. I'm getting a lot of emails every day, DMs, people thanking me. People want to come here. Like, I need to sit down and do this. Of course, you guys are superstars here. But, okay. We are not superstars. Yeah. Si. Nathi sikwi-skill sethu. Omunye nomunye kwe-skill sakhe. Mawuzothi superstars. Suke manje so siqhatha nesizwe. Hayi. Nathi siyingane. Siyancela la sincela khona. Okay. But what I want to say... Kulezangoma okhokhovula kudala abaphila emhlabeni. Siyancela kodwa nathi sincela kubo. Ithi ukuthi nathi siyakwazi ukuthi sifundise abalaleli ekhaya. What I want to say, thank you so much. Bonga. Like, for real. I'm not trying to buy whoever's face. I want to say thank you. I can be a vision behind this, but this vision will never be successful without you. And what I want to say, I'm working every day. There are new content that are coming that will need you guys. That will need other people. And I will never stop. Or you just don't. Okay. Okay. No, it's fine. I'll make it happen. And Sizwe, thank you so much. Please, when I call you again, please. I'll answer. Allow me. So, wait. Amara, this guy is a free-spirited person, eh? Yeah. Please. And thank you so much, my friend. Thank you so much, because I met this human being. Amazing. And cool. I know we talk all of the time. Like, what do you think? Thank you. And guys, I want to say this to the universe, to my sister. I love you so much. I know we fight a lot. Don't cry. No, I know I can be... Cheers. You mean a lot to me. There is no one like you. Like, I know sometimes I'm being difficult to you, but thank you, Tando. Like, I love you more than anything in this world. And my dogs! On that note, good night. Good night. Happy Father's Day. Okay, we're done, guys. Thank you.